Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, sesikhona abazalwane egameni kaJesu. Kuba Mndebele ngumntwana kaNkuluNkulu, ngisindisiwe. Zono zami ixolelwe, ngiyamthanda kakhulu uJesu. Ukuphila kwami uyibekezelelile impilo yami kwaze kwaba manje ngegama lenkosi uJesu. Angithathe leli thuba ngibingelele ibandla likaNkuluNkulu lonke egameni lenkosi uJesu. Ngibingelele obaba, ngibingelele omama, ngibingelele osisi, abobhuti, super church egameni lenkosi uJesu. Ngibingelele ubuholi bebandla ngegama lenkosi uJesu. Sibingelele abashayi bogubhu, abahlabeleli ngegama lenkosi uJesu. Ngiyanibingelela egameni lenkosi uJesu. Asisishayeleni ihlombe ngegama lenkosi uJesu. Amen. Ngiyathanda ukuphinde futhi ngibingelele umama benobaba Mahlaba, abaholi bethu esizingane silandela bona ngegama lenkosi. Ngiyababingelela egameni lenkosi uJesu. Siyabonga ubuholi babo, ibona obusiqinisile basimisa kwaze kwabamanje. Ngiyacabanga uba besingenabo ngabe mhlawumbe sakhathala endleleni, kodwa ngendlela esibabona beqinisela bekhomba indlela ngayo simile kwaze kwabamanje. Ngiyacela sibashayele ihlombe, sinobuholi obubangalisayo ngegama lenkosi uJesu. Amen. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu bangcwele ngakho konke nje asenzele khona la ekhaya. Bese ngibingelele ngasho ukuthi ngubamndebele, ngingomunye wamadodana akhona la ekhaya ngegama lenkosi uJesu. Sibonga nje ithuba esilitholayo bazalwane lokuthi sizoma kule ndawo lapha kuma khona inceku yenkosi nencekukazi yenkosi besiluleka khona, basinika leli thuba sizoma kule ndawo. Akungoba singcono kunabanye, akungoba mhlawumbe senza kangcono kunabanye, kuwumusa nakuba similelana kuwumusa kaNkuluNkulu. Kunabantu abebengama benza okungcono kunalokhu esinginikezwe sakwenza thina, kodwa abalitholanga leli thuba thina silitholile. Sibonga umusa kaNkuluNkulu. uNkulunkulu asibusise. Amen. So ke bazalwane, sine mandate esinikeziwe. Sengikhohlwe ukubingelela iwele lami egameni lenkosi uJesu, uMamndebele, nakuba ngimile kwaze kwaba manje imithandazo yakhe ngegama lenkosi. Ngiyacela nimshayele izandla bazalwane egameni lenkosi uJesu. Amen. Hallelujah. Sine mandate ke bazalwane esinikeziwe kulenkomfa, hallelujah, yokuphetha unyaka, hallelujah, kulenkomfa yeminyaka, hallelujah, eyenziwa la ekhaya. Iyasikhuthaza kakhulu njengoba lokusimamukela uJesu Kristu, asambe sikuye. Imandate isho njalo masikhisi, ithi njengoba simamukela uKristu asenzile losihamba sikuye. Hallelujah. Ileyo mandate singamadodana namadodakazi la ekhaya esithunywe yona sesivala unyaka. Njengoba simamukela uKristu asihambeni sikuye. Hallelujah. Kwathiwa sigxilile. Hallelujah. Yonke le message kusuka ngosuku lokuqala kuze kuzoba namhlanje bizosho leyo nto, ithi nigxilile. Hallelujah. Nakhiwe kuye. Hallelujah. Leyo message esinayo yokuthi sakhiwe sigxile kuye, sigxile kuKristu Jesu, siqinisiwe ekukholweni, ngoba ekukholweni siyaqiniswa. Kuyabonakala ukuthi ikhona izinto ezinyakazisa ukukholwa kwethu. Kwathi ubaba nomama ayasibahlelela inkomfa ezothi abagxiliswe, bakhiwe ekukholweni, ngoba iyona into esiphila ngayo ukukholwa. uNkulunkulu asibusise. Uthi njengoba nifundisiwe nivama ukubonga. Hallelujah. Uma sibuka izinto ezenzakalile sekuphetha unyaka, sithi sivama ukubonga, siyambonga uNkulunkulu ngasenzele khona. Akekho umuntu obethi kuzophela lo nyaka sisekhona, kodwa uNkulunkulu wasenza saphela lo nyaka sisekhona. Sivama ukubonga. uNkulunkulu asibusise ngegama lenkosi uJesu. Sesingena ezwini lenkosi lanamhlanje. uNkulunkulu alibekile enhliziyweni yami, njengoba sengishilo ukuthi zikhona izinto uNkulunkulu ayibekile enhliziyweni yami ngesikhathi kuthiwa angizoma ngisherishe leli zwi lenkosi ngegama lenkosi. Sesiyangena kulo ngegama lenkosi encwadini kaGenesis. Hallelujah. uGenesis chapter 15 verse 6. Genesis chapter 15 verse 6. Hallelujah. Genesis chapter 15 verse 6. Wakholwa nguJehova, wambalela lokho kwaba ngukulunga. Ngicela ungibongele ba. Baba, leli izwi lakho liphilile, linamandla, Linguwe uqobo. Suthisa umphefumulo yethu nanamhlanje egameni lika Jesu Christ waseNazaretha. Amen. Ngicela ungiphindele, bamqungewe. Genesis 15 verse 6. Wakholwa nguJehova, wambalela lokho kwaba ngukulunga. Haleluya. Bengisho njalo izikhathi ngathi sizogxilisana. Lithi izwi lenkosi lana, wakholwa nguJehova, wambalela lokho kwathiwa kuukulunga. Haleluya. uAbraham lo, bazalwane, ngegama lenkosi. Lithi izwi lenkosi wavele wakholwa. Uthe nje mayiqeda ukukholwa, kwabalelwa kwaba ukulunga. Haleluya. Angazi mhlampeni elakho lisho kunye. Mhlambe lithi uAbraham waqala wasebenza, wajuluka, wenza yonke into mhlambe engenziwa, wasebheka uNkulunkulu ukuthi usebenze kangakanani, wayesethi kukulunga. Angazi mhlambe likhona elisho njalo, kodwa leli elifundwa ubaba uSihayo lithi wakholwa. Haleluya. Wakholwa, kwase kubala kuthiwa ukulunga. Amen. Ngamanye amazwi kusho ukuthi lento eyenziwa uAbraham, njengoba sonke sila sesayenza. Haleluya. So uma senza lento eyenziwa uAbraham, sakholwa, kusho ukuthi ke kuyacaca ukuthi silungile. Haleluya. Ayikho into okufanele siyenze, mhlawumbe sigijime, mhlawumbe sishumayele, mhlawumbe senze okuningi, kuthiwa hayi, uBamndebele senze u1 no2 no3, bese zobizwa ngokulunga. Haleluya. Lithi lenkosi uAbraham wakholwa. uNkulunkulu wakhuluma, uAbraham wakholwa. Haleluya. Wakholwa, waseyayiqonda lento eshiwo uNkulunkulu. Akangaphambani inkomishi ukuthi athi umuntu uyezwa kanti akaqondisisi, njengoba Job washo izolo. Haleluya. Akuthiwa makuthiwa ene akafake iglasi ye-rice, waletha iglasi ye-rice, walifaka ebhodweni, waphinde wathiwa akafaka amaglasi amathathu amanzi, waphinde wafaka amaglasi njengoba enjalo, kodwa waqonda, wakholwa. Haleluya. Kwase kubizwa kuye kwathiwa kukulunga. Haleluya. Masikhe siyamahle, silungile. Haleluya. Angikhathali ukuthi isimo obhekene naso izolo sitheni kuwena. Haleluya. Angikhathali ukuthi isimo esiye waye wadlula kusona siye sakutshela ukuthini. Haleluya. Ngicela ungabe sasikholwa leso simo, kholwa yizwi lithe wena ulungile. Haleluya. Ngizophikisana nalento ethi uma ngabe kukhona into ezike zakwehlela, mhlawumbe ngenxa yobude bendle, kwaba ngathi khona into ekushayile, kwaba ngathi iyakhipha, kwaba ngathi khona ukuwa okwenzakalayo phansi, ubusuvela uthi, "Hayi, kusho ukuthi le ndaba yokukholwa engalungiselelwanga mina." Chaba, asidingi lutho lwakho. Kholwa, ulungile. Haleluya. Angazi mhlawumbe bazalwane, kwathi uAbraham esihamba endleleni, abafundi beBhayibheli bathi wahamba uAbraham, kwakhona isikhathi esimfikelayo esasithi sekuyaphoqa isimo ayebhekene naso ukuthi ashintshe, angabe sasho nokuthi uSara unkosikazi wakhe, athi udade wabo. Angazi bazalwane, mhlawumbe kuthiwa ngesikhathi esesho njalo kwabe sekuthiwa kasalungile. Mhlawumbe likhona ivesi esho njalo, lithi wanede wathi, "Hayi, uSara njengoba ngihamba naye akasesuye akasunkosikazi wami, udade wethu." Kwase kuyashintsha, kwathiwa kasalungile. Haleluya. Akuzange kushintshe, bazalwane, ukuthi khona into uAbraham wayesahlangabezana nasendleleni ezayiphikisana nalokuthi ulungile. Akuzange kushintshe, ulungile. Haleluya. Wena unethi ungashajwa into eyincane uthi, "Hayi, angisalungile, uNkulunkulu wami, kusho ukuthi lokwehle kumina ngoba ngalungile." Ayikho leyo nto, amanga kaSathane. Wena ukulunga kaJehova. Haleluya. Wakholwa, kwabalelwa kuyena kwathiwa kungulunga. Yingakho silana, yingoba siyakholwa. Haleluya. Siyakholwa. Ukukholwa kwethu asisebenzi, akusiwo amandla, kodwa siyakholwa kube ukulunga, bese kuyalandela ke imisebenzi yethu, ilandela ukuthi siyakholwa. Haleluya. Wakholwa, kwaba ukulunga. So silungile, bazalwane, silungile. Haleluya. Tshela umakhelwane wakho ukuthi, "Hayi, silungile, silungile." Unyaka sawuphela, silungile. Izimo iphambane nathi, silungile. Haleluya. Sikulunga kaJehova. Haleluya. Bengishilo ngathi ngibeka isithupha. Haleluya. Ngicela sibuze le nkolo aba 1 Samuel chapter 1, sifunda uverse 3 sigcine verse 7. Sibuka lo mzalwane, haleluya, naye owakholwa izimo zimphikisa, waqhubeka wakholwa. uNkulunkulu asibuse. Ngicela ungifundela, baba wami. First Samuel chapter 1, u3, u3 gcine verse 7. Verse 3 to 7. Lowo muntu wenyukela emzini wakhe. Iminyaka ngeminyaka ukukhonza nokuhlabela uJehova Sebawoti eShilo. Kwakukhona lapho amadodana amabili kaEli, uHofini noFinehasi, bengabapristi bakaJehova. Kwathi ngosuku Elkhana ehlaba ngalo, wanika uPhenina umkakhe nawo onke amadodana akhe namadodakazi akhe izabelo. Kepha wanika uHana isabelo saphindwa kabili, ngokuba wayemthanda uHana. Kepha uJehova wayesivalile isizalo sakhe. Isitha sakhe samchokoloza kakhulu ukuba amthukuthelise, ngokuba uJehova wayesivalile isizalo sakhe. Kwathi ukuba uElkhana enze njalo iminyaka ngeminyaka, lapho enyukela endlini kaJehova, wamchokoloza kanjalo. Ngalokho wakhala, akadlanga lutho. Wayesethi uElkhana umyeni Verse wakhe 7. Verse Gcine verse 7. Okay. Kwathi ukuba uElkhana enze njalo iminyaka ngeminyaka, lapho enyukela endlini kaJehova, wamchokoloza kanjalo, ngalokho wakhala, akadlanga lutho. Hallelujah. Amen. Ngifuna ukuthi njalo kwakuyinkonzo yaminyaka le. Hallelujah. Kwakuyinkonzo eyayifana nale esiyenzelwa abazali bethu okuthiwe Annual Faith Conference. Hallelujah. Yayenziwa njalo iminyaka ngeminyaka. Hallelujah. NoElkhani wayenza lenkonzo njalo iminyaka neminyaka. Nayi indaba engidlayo labazalwane. Hallelujah. Ngidliwa le ndaba kaHana. Hallelujah. Lithi lenkosi uHana iminyaka ngeminyaka wayesenkingeni. Hallelujah. Ngoba kwakuthi makuzonzwa lenkonzo kube khona abampikela, kube khona noma ompikelayo kwakuPhenina. Hallelujah. Kodwa lenkonzo yayenziwa iminyaka ngeminyaka njalo makhushukwa. Hallelujah. Ngizothi mina lithi lenkosi yayithi mayokwenza lenkonzo, ngicabanga ukuba ngangiwuHana ngangiyothi hayi ngicela ungakhuphuki kulonyaka. Hallelujah. Ngoba njalo mina makwenzwa lenkonzo kuba khona ukuthukuluzeka engibhekana nayo. Hallelujah. Kodwa uHana lithi lenkosi wathi nami ngiyaya. Hallelujah. Nami ngiyaya, ngiyaya, ngizokhuphuka ngiye eShilo. Hallelujah. Hallelujah. Nami ngiyaya eShilo. Hallelujah. Ngathi uHana ube yithina uma sibheka unyaka ka2021, sibheka izinto esihlangabezene nazo, angazi uhlangabezane nani. Sibheka izimo ebezithi u2021 ngeke uphele, sibheka izimo ezisehlele emndenini yethu, kubangani bethu, emsebenzini, kuma colleague wethu, kubantu esibaziyo, ingozi ezishayile, indlela izimo ebebhekene nathi zishaya sichokolozeka. Abanye bebuza bathi uphi uNkulunkulu wabo, uphi uNkulunkulu abamthandazayo, kwenzeka kanjena. Zinika izinto esihlangabezene nazo kube ngazathi kuyaphela ngathi, kodwa namhlanje sithe siyaye eShilo. Hallelujah. Sithe siyaye eShilo singama CKC amahle. Ithe inceke yenkosi umpriest mayibiza. Hallelujah. Lenkomfa leyo yokuphela konyaka okuyinkonzo yeminyaka, sathi siyaye eShilo. Hallelujah. Asikhathathi izimo zethu zishaye kangakanani, asikhathathi imoya iphambane kangakanani nathi, asikhathathi abantu batheni, asikhathathi izimo yitheni, kodwa siyaye eShilo. Hallelujah. Ukuba bengizonika isihloko sale ndaba, bengizosho ukuthi akukhathalekile ukuthi isimo sakho sithini, noma ngabe isimo sakho sithini, kodwa usikho lokhu okushiwo isimo sakho, kodwa yilokho athi uNkulunkulu yikho. Hallelujah. Awusizo lezinto izimo esithi uyiyona, futhi awusiyo lento esithi sithi awuyiyona, kodwa uyilento uNkulunkulu athi uyiyo. Hallelujah. uHana wanqaba ukuthi kuthi uyilento athi uphelile uyiyona. Hallelujah. Kwathi uma kuthiwa kuyodunyiswa eShilo, wathi ngiyodumisa. Hani uyodumiselana eShilo, khona uJehova into angenzele yona. Hallelujah. Noma ungayibona ngathi akayiboni namhlanje, khona into uJehova angenzele yona. Noma ngazathi ayiphatheki namhlanje, kodwa uJehova khona into angenzele yona. Noma ungabona ngazathi into zami ayihlangananga, kodwa khona uJehova into angenzele yona. Noma ungabona ngazathi izimo zami bengithi ngiyayihlanga, ngathi ayihlangananga, kodwa khona uJehova into angenzele yona. Ngithi asho njalo uma sizowela siwelela enyakeni omusha, sithi khona uJehova asenzele khona. Hallelujah. Siyaye eShilo. Hallelujah. Sisho njalo uma singena kule conference, Singena kule nkomfa sathi siya, sathi sizobe sikhona, sathi sizobe sikhona kule ndawo ngoba uJehova khona into asenzele yona. Haleluya. Washo uHana wathi khona into angenzele yona, wakhuphuka wazofika eShilo. uNkulunkulu asibusise ngegama lenkosi. Nami besizosho njalo sithi asingeneni bazalwane, singene sihambela phezulu, singene sithi siyangena eShilo, noma imimoya bephambene nathi, noma izimo bephambene nathi, kodwa sikhona la eShilo, silana lapho kutholakala khona izinto. Haleluya. Ingazathi uHana wayebona ukuthi noma ngabe ziyangishaya izimo, kodwa ayikho enye indawo engiyakuphelela kuyona ngaphandle kwendawo kaJehova. Lithi le nkosi wakhuphuka wayeshilo. Uma efika eShilo wathulula inhliziyo yakhe. Ngizothi mina yonke into obubhekene nayo useshilo manje, ungaphumi nalutho, ungaphumi nento obuyithola ungena la. Haleluya. Indawo lena efanelekile. Haleluya. Yakhelwe. Haleluya. uThixo kule ndawo ukuthi lento esikuhlupha iminyaka uyithulule la. Uma uphuma lana uhambe nempendulo. Haleluya. Lithi lenkosi uHana waphuma eseyitholile impendulo. Haleluya. Waphuma esemtholile uSamuel engakamtholi. Waphuma esambambile uSamuel engakambambi. Haleluya. Waphuma esihamba naye engakahambi naye. Nawe bamba lento. Haleluya. Lento esikuhluphile useshilo, usendaweni eright. Haleluya. Sizosho njalo ingane zakwethu, sizingane kanye nani zala ekhaya. Haleluya. Lezi zema zema neyika yika. Haleluya. Ubaba ahlale ekhuluma ngaso, sizobamba zona. Haleluya. Singena ngazo ku2022. Haleluya. Asikhathali uSathane uphikile, asikhathali ukhulumeni, asilalele into ekhulunywa uyena. Silokhu, haleluya, umprofeti athe siyikho. Haleluya. Uyabona umprofeti maye malaika eshumayela noma ekhuluma eprofeta phezu kwempilo yethu, siyilokho kuprofeta phezu kwempilo yethu, asisikho lokho izimo ezithi siyikho. Haleluya. Siyilokho athe siyikho, iyisamasama neyikayika siyizona, yizona esizoyibamba. Haleluya. uNkulunkulu asibusise. NoHana wenze njalo, wabamba lokho, wathi noma ngabe kuthiwani mina uSamuel wami ngizombamba, ngizombamba ngakamboni. Indaba kaHana iyamangalisa. Lithi akusuye ngisho uSathane wayenze lokhu, uNkulunkulu. Haleluya. Futhi akamtshelanga uNkulunkulu ukuthi mina engenze lokhu, kodwa uHana wahamba ngathi uyabona ukuthi hayi uNkulunkulu khona into afuna ukuyenza, kukhona umqondo alele kuwo. Haleluya. Zangathi ziyavaleleka into zami nje, kukhona umqondo uNkulunkulu alele kuwo. Nakulezi zakho oyibona ngathi asenzeki, khona umqondo uNkulunkulu alele kuwona. Zibambe ungakayiboni ngoba zikhona. Haleluya. Ukuthi awakayiboni akuchazi ukuthi azikho. Haleluya. Zikhona ungakayiboni, wena zibambe ngokukholwa. Uyathi ubaba ukukholwa kuyisandla sethu sokwemukela. Haleluya. NoAbraham wenze njalo, wavele wabamba kwathiwa ulungile. Haleluya. Nawe bamba kwase kuthiwa ulungile ngegama lenkosi uJesu. Sengizohlala phansi. Haleluya. Ngivumele sibuka ama 2 Kings chapter 7 uverse 3 sigcine kuverse 6. Ngishilo ngathi ngenza umsebenzi olula, abebephambi kwami badlulile, abanye abakhumbula abebekhona. Leli verse kudluliwe kulona. Ngike ngaze ngasho kaningi ngathi hayi ngeke ngisalifunda, kodwa uNkulunkulu waqhubeka walibeka enhliziyweni yami. Ngilicelile elinye wanqaba, wabeka lona leli. Ngicela silifunde u2 Kings chapter 7 verse 3 sigcine verse 6. 2 Kings chapter 7 verse 3. Abanochoko basemnyango waseSamaria ukubaleka kwama-Aramu. Kwakukhona esikhaleni sesango abantu abane abanochoko. Wathi omunye komunye, sihlaleleni lapha size sife na? Uma sithi siyakungena emzini, indlala isemzini, siyakufela khona. Uma sihlezi lapha siyakufa futhi. Ngalokho masihambe sisukele ikamu lama-Aramu. Uma esiyeka siyakuphila, uma esibulala siyakufa. Basuka kuhwelela baya ekamu lama-Aramu. Sebefikile emaphethelweni ekamu lama-Aramu, bheka kwakungekho muntu lapho. Inkosi ibiyizwisile impi yama-Aramu umsindo wezinqola nomsindo wamahashi nomsindo wempi enkulu, aze akhuluma omunye komunye ngokuthi, "Bheka, inkosi yakwa-Israyeli isiqashele amakhosi amaHeti namakhosi aseGibhithe ukuba asifikele." Hallelujah, verse 6 lo. Yes. Hallelujah. Amen. Indaba yami lapha, bazalwane, sengihlala phansi. Hallelujah. Angazi isimo edlule kusona sisenze njani. Kodwa iyodwa into engiyaziyo ukuthi uJehova uyakwazi ukwenza into engenzeki kubantu. Hallelujah. Abantu baye bathi abasichaza isifo sochoko, bathi sahlukanisa. Bathi sasithelelana. Bathi sasingalapheki. Hallelujah. Isifo lesi esasikhiphela ngaphandle kwekamu noma esasihlukanisa nomndeni wakho, esasikwenza ungabe usahlala nomndeni wakho masike sakungena, kwakufanele uhlale ngaphandle. Hallelujah. Ungabe usabonwa imindeni yakho uma ngabe uma uzohlangana nabo, kuthiwa kunengoma ababehlabelela ayayithi "Singcolile". Hallelujah. Uma ngabe uzodlula ngalapha abahleli ngakhona, kwakufanele bacule le ngoma ukuze nawe ugwege kuleyo ndlela, ungabusaya ngakuyona, ngoba lesi sifo sasihlupha kakhulu, sasithelelana. Hallelujah. Futhi sasihlukanisa, futhi sasingalapheki. Hallelujah. Kwakuyisifo esimbi kabi isifo sochoko. Hallelujah. Buka, kodwa uNkulunkulu uzosebenzisa abantu abanjalo. Hallelujah. Ngesikhathi ngifika la ekhaya, ngibukela njengendodana la ekhaya, ngatshelwa into eyodwa ukuthi kwakhiwa amasosha ezulu. Hallelujah. Ayingozi zingaphambili. Hallelujah. Abantu abangahlehli. Hallelujah. Abantu noma izimo sekuthiwa zithini bengahlehli. Hallelujah. Abantu abathi siyaphikelela noma sekunjani. Hallelujah. Abantu abafana noHana abathi siyayishilo noma izimo zithi singayi. Hallelujah. So sengizohlala phansi, ngizothi, zingane zakwethu, asiphikeleleni. Hallelujah. Asibe ngabantu abangahlehli. Hallelujah. Ngicabanga ukuthi into eyenza uNkulunkulu alalele indaba yalamadoda inkulumo yawo nesinqumo. Hallelujah. Athi lamadoda, uma ngabe siphindele ekamu, uma ngabe siphindele ekamu, sizofa, indlala izosibulala. Hallelujah. Athi lamadoda futhi mahlala la nakhona sizofa. Hallelujah. Asethi lamadoda, no, asiqhubeke siye ekamu lama-Arab. Hallelujah. Uma sifika khona, hallelujah, uma ngabe siyeka siyophila, uma esibulala ke sesiyofa ke, kodwa siyofa siyaphambili. Hallelujah. Ngizothi mina izimo zakho noma bezithi hlehla, hallelujah, noma bezithi hlala lapho ohleli khona, ungasahlala. Hallelujah. Vele uqhubeke uye phambili, yiba yiqhawe, yiba umuntu esizothi mazikushaya zikushaye ngaphambili. Hallelujah. Ngizothi noma bebekuthiwa kwenzakalani inkinga noma ubhekene nayo, lingisa lamadoda, ngoba uNkulunkulu anedathatha isinqumo esiya phambili. Hallelujah. Isigqathu negqathu laliphenduka impi enkulu kaJehova. Hallelujah. Impi obhekene nayo, uma ke wathatha inyathelo ezimbili noma ezintathu, kukhona uJehova into ayenzayo emkhathini. Hallelujah. Ezweni lakomoya kukhona into eyenzakalayo. Hallelujah. Zikhona into ezenzakalayo ngoba uthatha igxathu eliya phambili. Ngizothi nje ukuthi uthatha igxathu weza la endlini, zikhona into ezilimele zesitha. Hallelujah. Kukhona amadimoni angezukulala namhlanje, kuthiwa nimiyeke kanjani. Hallelujah. Nimiyeke kanjani? Ngoba sithe thina akangayisho kuye endlini kaJehova, kodwa wena wathatha igxathu waya endlini kaJehova. Zikhona into ezilimele. Hallelujah. Amanga kaSathane lana athi hayi, kuyefana nje mawuphuma usenkingeni. Ayikho inkinga kwabangcwele. Ukulunga kaJehova. Uthe nje mawungena, hallelujah, uthe nje mawunyathela, hallelujah, uthe nje mawuqhubeka, hallelujah, inyathelo zakho, hallelujah, bephenduka impi enkulu kaJehova. Hallelujah. Izimo zikushaya zakulahlela ngaphandle, zakushaya zakulahlela ngaphandle emndenini, zakunetha. Hallelujah. Kwaba ngazathi wewedwa ikholwa elishaywa emhlabeni, kodwa ngizothi uJehova ukunyathela kwakho khona into ezenzakalayo. Hallelujah. Ngathi ngiyawabona lamadoda ethi siyaqhubeka siyahamba, ethi mayenyathela, ethi mayemuva, noJehova amuve kanye nawo. Yini eyenza uJehova ahambe nawo? Hallelujah. Isinyathelo nesinyathelo ukuthi anqumile, athi sizohamba noJehova. Ngizosho njalo ingane zakwethu, ngithi asihambeni noJehova. Hallelujah. Noma imimoya iyaphambana nathi, haleluya, kodwa sihambe noJehova. Uma ke wahamba noJehova, noma isimo zikuphikisa, kodwa uJehova uyangenelela. Haleluya. Isinqumo sakho sathi uJehova ngenelele. Haleluya. Ngizothi uJehova uyangenelela esimeni obhekene naso, akukhathalekile ukuthi bese sithatha isikhathi esingakanani seminyaka. Haleluya. Lithi lenkosi uHana lokhu kwakumenzekela iminyaka ngeminyaka. Haleluya. Lesi nto kwahlele mhlawumbe akakafiki eminyakeni ngeminyaka, ngizothi uJehova engayiguqula ngomzuzu owodwa. Haleluya. Wena mawuthatha isinyathelo sothi ngizohamba noJehova, haleluya, ngizohamba noJehova azagcine ehambe nami. Haleluya. Uhambe noJehova, imoya iphambana nawe, azagcine ehambe nawe, ngoba uJehova uyahamba nomuntu. Haleluya. Uhambe lingekho ithemba, uhambe ingekho into ebhalwe phambi kwakho, uhambe ingekho into abayishoyo engazathi khona kusasa kuzokwenzeka, uhambe noJehova, uzombona uJehova uzongenelela. Haleluya. Wangenelela amadoda engasazohlali, wangenelela lingekho ikusasa, angenelela lingekho ithemba. Ngizothi ifamily yakho impendulo ikuwe. Haleluya. Impendulo ikuwe. Ukulezi inkinga obhekene nazo, ikhona impendulo. La madoda ayelahlwe ngaphandle, kanti isolution yesizwe, haleluya, ikulabo bantu osekuthiwe ngabo kuphelile. Lalela labo makhelwane bakho abakuhlekayo, abathi uNkulunkulu wakho wenzani, impendulo yabo ikuwe. Haleluya. Ungababuki kabi. Haleluya. Ungabafiseli nokubi. Haleluya. Kodwa bafisela okuhle ukuthi baphile bezobona uJehova. Haleluya. Ngoba impendulo ikuwe. Uyabona kule family yakho asebethi hayi namakholwa sobona ngathi akwenzeki lutho, impendulo ikuwe. Ingunaphakade yefamily yakho ikuwe. uNkulunkulu uzothatha wena ube impendulo kwifamily yakho. Wathatha amadoda angelutho, amadoda kwasekuphelile ngawo, yaba impendulo yesizwe. Isizwe sasingathi sizohlani, esasisidla ngisho umswane wamajuba, sidla ikhanda lembongolo, kodwa ngalamadoda athatha isinqumo esiya phambili, uJehova wahamba nawo, kwalethwa impendulo. Lezi zinto ebesibhekile engathi ziyakushaya, zikushayela ukuthi ube impendulo, zikushayela ube impendulo esimeni obhekene naso, zikushayela ube impendulo eyimeni obhekene nazo, zikushayela ube impendulo komakhelwane, ube impendulo emndenini, ube impendulo endaweni osebenza ngakuyo, ube impendulo emphakathini. Uma kukhona wena uyimpendulo. Yithi uma uhamba phakathi kwabo uthi ngibonga ukuthi ngiyimpendulo yalelizwe elonakeleyo. Haleluya. Lithi lenkosi, njengoba ngishilo ngathi mandate ithi sesikwenze konke bese siyabonga. Asimbongeni ukuthi sikhuphukile safika eShilo. Uma kuthiwa nayo inkofa safika, izinto ziyenzeka. Haleluya. Uma siphuma lapha izinto zethu zenzakile. Haleluya. Ukuthi akwakayiboni sezenzekile kwelikamoya. Haleluya. Ezweni likamoya zenzekile, ezweni likamoya uNkulunkulu kwenze konke. Haleluya. Sikhuluma, sikhonza uNkulunkulu onjalo owenza izinto zenzeke. Haleluya. Haleluya. Sikhonza lowo Thixo onjalo masikhe siyamahle. Sikhonza lowo uNkulunkulu ongasoze akushiya. Haleluya. Sikhonza lowo uNkulunkulu okubiza ngokulunga ungezanga lutho ngomusa wakhe. Grace kaNkulunkulu hlala phezu kwethu. Kunezinto esinazo, haleluya, ekwangamele sibe nazo. Kwakuthi nje siyama sithi uJesu uyinkosi, asingadeserve, kodwa ngomusa kaNkulunkulu namhlanje sithi uJesu uyinkosi. Senzela umusa, senzela inceba ey'nsukwini zokuphila kwethu. Ube yini umuntu umthande kangaka, umuntu umnakekele kanjena? Sinakekelwe, sisesandleni esifudumele, sisesandleni sikaSimakade, sisesandleni sikaJehova. Yilokho kusenhlizweni kaNkulunkulu. Ngathi asingeneni sihambela phezulu ku-2022. Haleluya. Impo obuyibona namhlanje asophinde uyibone, izimo obubhekene nazo asophinde usibone. Haleluya. Imoya ebiphambene nawe ayisophinde iphambane nawe. Haleluya. Asingeneni sibambe lokhu, sibambe ukusho kwakhe. Haleluya. Ungakunaka okukhulunywa izimo. Haleluya. Ungakunaka okukhulunywa isimo obhekene naso. Bamba lokhu le conference ekushilo uma sasiwelela ngaphesheya, sesiwela sasingena, singena ngaphesheya, sizothi uhambe nathi kwaze kwabalana. Sithi Ebenezeri, uhambe nathi kwaze kwabalana. Uma siwelela ngaphesheya, uhambe nathi uJehova, wasigcina, wasilondoloza, ngoba kasisikho lokho izimo bezikusho, asikho lokho bekushiwo, bekusho ngisho i-COVID-19, asikho nakulokho bekushiwo izifo, asikho nakho bekushiwo omakhelwane, obekushiwo ngabantu ngakho, kodwa silokho sikuyikho, singabanqobi, singabanqobi phezu kwabanqobi, sinqobile. EkaJehova iyanqoba, ekaJehova ihlulwa, ekaJehova inqobile izolo, iyanqoba namhlanje, iyonqoba kuze kube phakade. Singabanqoba ey'meni zonke, sihambela phezulu, izimo ziphambene nathi, ayikho into ezosehlula, ngoba uJehova simkhonza akahlulwa. Ayikho impi ekahlangabana noJehova yamehlula. Yonke impi ebhekene noJehova uye wayinqoba. UNkulunkulu asibusise. Yilokho bekusenhliziyweni yami. UNkulunkulu abe nani. Amen. Singakujwayeli ukukhuluma kukaNkulunkulu, sidlule ngisho emntwini, singayenzi ize i-sacrifice yokuthi sishiye iy'nhlelo zebhizi kaKhisimusi, size endlini kaJehova, kodwa size nezitsha ezinesivalo, not ezivulekile. USathane unamanga. Yonke lento ekhulunywa uNkulunkulu la yenzeka kuwe, ngoba uNkulunkulu udala ngezwi. Ashaya izandla, ashaya umuntu. Ungabuki nokuthi sibangaki, yeka nokuthi ukuphi, ube nesambulo sokuthi ukuyi-presence kaNkulunkulu, ube nento ethi bekufuneka kukhulunywe kanje namhlanje, kuthiwe ngokukholwa uJesu Kristu, ngikholwe nayizwi, sengilungile phambi kaNkulunkulu, sekuqediwe. Hayi, kusekhonto ezingidlulayo, ngilungile ngokukholwa. Na kufuneke ngikwamukele lokho ukuthi ngilungile ngokukholwa. Uma sengikwamukele ngakholwa ukuthi ngiyilento engiyiyo ngokukholwa, kuzobe sekudevelopa ke imisebenzi yokulunga edalwa ukuthi ngilunge ingakaqali umsebenzi. Hayi, akufuneki ngenze imisebenzi yokulunga bese ngicabanga ukuthi izulu lizothi ngilungile. Mangiqala kanjalo, idwedwe ingcolile lo msebenzi. Ngiqale ngokugcina ngakho, angikholwe ngisahluleka nginje, ngikholwe ukuthi uJesu wezela mina, ngikholwe ivangeli ngoKristu, then izulu lizobe liselingibalela ngingadeserve, lizothi have elungile. Hayibo, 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 baphelile abazalwana nya, bahamba ngodizili ngenxa yokungakholwa ukuthi ukulunga kwabo kuza as a gift elandwa ngokukholwa. uAbraham wavela wakholwa esenamaphutha enjalo, ephika nomkakhe, kwathiwa ulungile, kwaze kwathiwa he's a friend of God. Okwamenza lokukholwa kwakhe ukuthi kuqhamuke imisebenzi yokukholwa, alalele, azanikele ngisho indodana yakhe, aphakamisa umbese, hayi ukuze kuthiwa ulungile. Uqale wakholwa kuqala ukusho kaNkulunkulu, wasekuthiwa kulungile, wanele wakholwa ukuthi ulungile, wayeseqala imisebenzi yokulunga, walalela, waze walalela into ongelula ukuthi ulalele uNkulunkulu ngayo. Wakwazi uNkulunkulu manje ukuthi angenzi lutho engakamtsheli uAbraham. Singaya kanjani siyobhubhisa iGomora singakamtsheli umngani wethu? Kwanezinto manje uNkulunkulu angazenzi engakakutsheli. Hayi, songa. Ivangeli ke yilo leli likhulunywa la, ilona leli. Alisho ukuthi lunga bese uyasindiswa, lithi sindiswa ukuze ulunge. Alisho ukuthi yeka isono bese kuthiwa ke usindisiwe. Kuthiwa sindiswa khona ukusindiswa okungene kuwe kuzokuyekisa isono. Ingakho sithi woze unjalo. Kodwa sisho ukuthi uhlala unjalo. Ah, what a message. What a message. Tshela makhelwane, what a message. Ufikile eShilo. Ufike uphethe inhlupheko yeminyaka. Uganiwe, uganile kuKristu, angisho njalo. Kodwa kunezinto ekubukeka ngathi azenzeki kumuntu ogana uKristu. Uyababona bayalungelwa ngapha nangapha, izinto zakho zijamile. Kuthiwa ke unyaka wakho lo wokuthulula. Indawo ozothulula kuyo umphefumulo wakho ke. Yeah, yes. Yeah. Lento ebilayishwe kuwe for years uzoyithulula uze kumgqibelo kubhizi kanje. Abantu bethosa ama sausage, weza wena washiya ama sausage ke, weza la. Ungahambi ke uthwele. No, ungahambi lento ebihleli phezulu kwakho. Abanye banemithwalo ngoba bezala bengabazali. Abanye bayimithwalo ngoba nje banemithwalo ngoba nje babantu bakhona bazelwe wesifazane. Kunezinto nje mawuphila emhlabeni nje ezilimane zigibele emahlombe zikwesinde. Ezinye zihlula ngisho imithi azilapheki. Ezinye zihlula ama lawyers athi nathi sizame yonke into. Kodwa ufikile eShilo wafika uSathane engafuni. USathane wabuza amadimoni akhe ukuthi nimiyeke kanjani azafike. Ngicela ukufika kwakho ke kungabi waste. Thulula kwasani khona kuzogcwaliswa into ezintsha. Hamba uphethe uSamuel wakho namhlanje. Igama lithi uSamuel lisho oceliwe enkosini. Hamba uphethe uSamuel wakho kade umlinde for years. Hamba, I prophesy over your life. Hamba noSamuel kade umlindile. Hamba noSamuel wakho kodwa ngeke abeke uSamuel kuwe ungakayithululi yonke into uyishiyela. Yonke into ebikuhlukumeza ithulule, uzokwenza lonto njengamanje. Umama Hlaba uzosihola sisathulula kwasani. Ngisho ukuhlushwa ingane zakhe uthulula la, nehunga edla ingane zakhe uthulula phansi. Ayiseyithulula kwasani. Udivorce wa anything engeyona kaNkulunkulu empilweni yakho. Divorce, ungabusasho ukuthi isifo sami, divorce leli gama sami. Inkinga zami, divorce, khipha leli gama elithi zami. Uyayizwa into ngisho? Anything nje ekuhlukumezayo nje ekubambe kabi for years, khonze nayo, uhambe nayo, ikubelethe inamathele, iyaxebuka namhlanje ngenkani. Iyaxebuka in Jesus name. Iyaxebuka in the name of Jesus. The high priest Jesus Christ is going to say something. Njengo Eli washo something kuHana and he blessed her. Emveni kwalokho uHana kwaphuphuma indumiso kuye yokuhanjelwa uNkulunkulu, amphakamise kade eyinhlekisa. Zikufikela izinto kwabuza abantu abangakholwa, bathi washiyelana amasiko akini, ingakho kunje. Buka nje thina besihlabile ekhaya, izinto zalunga, sengiyasebenza. Sometimes uNkulunkulu ukwakuyeke noPhenina, yakunkonkosela uPhenina, ahlekise ngawo uPhenina, kanti ikhonto ayilungisayo behind the scene. Ubulungiselelwa behind the scene. Ubengamemezi uNkulunkulu kodwa elungisa into enkulu. Glory to Jesus. Ubulungiselelwa behind the scene. Amen. Siyambonga uNkulunkulu. Ubulungiselelwa behind the scene. Ubulungiselelwa behind the scene. Yes. Umoya Ongcwele uphinda indaba ehla as a prophet, a prophecy go Elisha ukuthi kusasa after so many years of ifamine, indlala, uguqulo lwala yonke lento, it's going to be overnight. Amen. Izodubula ivolcano, intaba okuthiwa intaba mlilo, intaba eqala ithule kuphele millions of years ithule. Kanti ngaphansi kwayo kunento enyakazayo yomlilo. The day will come mayidubula, idubula kuzamazama umhlaba. Ikhafula amalanga bomlilo. Lento uMoya Ngcwele uthi angikutshele namhlanje ungakangeni ku2022, impendulo yakho ebengathi ithule for years izodubula njengevolcano. Izodubula njengevolcano. Akekho ozodlula angabheki ukuthi kwenzakalani lapha. Yes, Lord. Amen, bazalwane. It was overnight, kwakuyindlala enzima kabi. Kodwa overnight kwashintsha isimo. UNkulunkulu esebenza ngabantu ababuthakathaka, imilahlwa. Urejectiwe kini, kodwa impendulo yakini ingawe. Ngicela ungayamukeli lento engathi bayakurejecta. No, aba understand ukuthi uphethe impendulo yabo. Ngakhatha basara, ngicela uyishayele izandla lona. Shayela izandla. Thulula kwasani. Uzuthulule ngisho amazwi alokhu ekuhlupha akhulunywa uma ungakasindiswa. Yokuhlukumezeka kwakho nokubambela abantu amagqubu nobuthakathaka bakho, galela yonke into emgqonyeni, ihanjwe yongcwatshwa olwandle lokhohlwa. The Pharaoh that you see today, you'll never see him again for the rest. Awuzungena naye ku-2022. Thulula, solinika leli thuba lokuthi ukhale njengoHana. Sizwe uMoya Ngcwele ekhuluma izolo ngoJobe ukuthi uHana waze wangena kolunye ulwimi olungazwakali, kwaze waxakeka umpriest, wathi ngenzeka ukuthi uHana uthe uqhabula waphuza ngoba ukhuluma into engazwakali, kanti ukhuluma ilanguage yezulu, exhopha uSathane, eyi-miss call kuSathane, kanti ulanda izinto zakho, ulanda uSamuel. Haleluya! Uma uyolanda into zakho uzonyakazisa indebe zomlomo kube ngathi akuzwakali thuthini, kanti uyolanda into zakho. Haleluya! Sicela umama Hlaba sihole sisathulula imiphefumulo yethu. Angidakiwe, umkhonzi kaThixo, ngiyathulula ngoba ikhonto ezogcwaliswa kimi. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Eshilo bazalwane, kwenzeka iexchange. Uthulula inhlungu. Wo hallelujah, kade isibeletho sakho sibarren. Uphume usuthwele uSamuel. Oh hallelujah. Akwenzeka ufike eShilo. Kanti uzobuyela emuva uhamba ngendlela oze ngayo. Glory to Jesus. Ake siye eNkulunkulu bazalwane nezibongo. Oh hallelujah. Singene singabanye abantu, siphuma singabanye abantu. Oh hallelujah. uAbrahama wakholwa. Wabalela ukulunga. Nawe kholwa. Umlomo ongathethi imanga ukhulumile. Ake simnikeze udumo. Yisho lokho kusenhlizweni yakho. Baba, siyabonga. Siyabonga, siyabonga. Siyabonga, Heavenly Father.